everyone, my name is Ayanda from South Africa. Today I'll be teaching on how to tell time in Zulu. Umzuzwana. Umzuzwana. Umzuzwana means second. Umzuzu. Umzuzu. Umzuzu means minute. Ihora. Ihora. Ihora means hour. Usuku. Usuku. Usuku means day. Isonto. Isonto. Isonto means week. Amahora. Amahora. Amahora means hours. Amasonto. Amasonto means weeks. Izinsuku. Izinsuku. Izinsuku means days. Izinyanga. Izinyanga. Izinyanga means months. Iminyaka. Iminyaka. Iminyaka means years. Impela sonto. Impela sonto. Impela sonto means weekend. Ekuseni. Ekuseni. Ekuseni means in the morning. Emini. Emini. Emini means at noon. Kusihlwa. Kusihlwa. Kusihlwa means in the evening. Ebusuku. Ebusuku. Ebusuku means at night. Namuhla. Namuhla. Namuhla means today. Izolo. Izolo. Izolo means yesterday. Kusasa. Kusasa. Kusasa means tomorrow. Namhlanje ekuseni. Namhlanje ekuseni means this morning. Impela nyanga. Impela nyanga. Impela nyanga means month end. Thank you everyone for watching this video. Please like and subscribe to my channel. The link is right down below.